ongeke uzitholele. Ngeke ngikhulume nawe. Mina ngikuwe wathi ukhulume nami. Ngeke ngikhulume nawe. Wena uzalwa wena uzalwa njengoba lapho uzosalela mina. Ngekusalela wena mina. Ngekusalela wena. Ngekusalela. Ngiyazalwa la. Ngiyazalwa la. Ngiyazalwa la. Ngiyazalwa la. Ngiyazalwa. Oh. Uzali ingane zami. Musukulo. Ingane zami ngiyifuna nazo manje. Musukulo. Kudlulelana. Ingane zami. Mangifika lapha kubo nje kuthiwa kasekho nje sengimbheke ngambheka uma wengane zami angimtholi. Kodwa njalo ngenyanga mina imali iyaphuma njalo ingene kwi-account yakhe njalo ngenyanga yezingane zami la khona. Kodwa yena ngisamtholisha ucingweni angisatholi lutho. So ngiyayicela iUnity TV ingisize iye kongifunisela iyongifunela lezi izingane zami. Ngoba lapha bafisa ke sikhulumeni ngizwe. Lapha ethu sihamba ngento eserious kakhulu. Yabo eserious futhi emthinta umfowethu enhlizweni yakhe. Abonye mina ngisathukile ukuthi sengafa kuyangithusa wona lokho. Phindele mina sengafa. Ngathi wafa phela ngoba nawe usuhambela le kude nezingane. Ngabona ukuthi mengikhuluma iqiniso kumuntu wami sengimtholile uyena onginambelelayo usaphotha nezingane zami. Ngase mina ngilahlekelwe yena ngabona kungcono ukuthi ngithi wafake. Phindele yazi wangiphona. Uyena okondlela izingane. Uyangondlela ingane uyayinakekela ingane konke ezidingayo ngithola kuyena. Mina kanti le mali ngihlezi kunika yona inyanga nenyanga 1500 ohlala uthatha njalo umhla ka1 kanti 1 lo. Hayi bincane kabi lo mali incane kabi mangitshela 1500 mina mncane lo mali ingane ziyafunda ziyagibela umalume fanele iphathi ziyadla. Wena uyazi ukuthi unemali ayitholayo lo muntu ohlala. Yabo bafo okokuqala nqa ngikuzwe lokho. Lezi ingane lezi enikhuluma ngazo ingane ezifundayo lezi ziyagibela ziyakhokha esikoleni zikhokhelwa yimini. Yonke into sizenzelwa yimini. Lokho okunye oplastic afike nako bandla ngiyaye ngithi mhlawumbe uphuma kephi goqoloza ngithi yabo uyayifika ngalezo ikhathi lezo understand ukuthi yini imali yeqolo. Bakuye ngani ngazi ukuthi washota lezizwayo ngamthatha ngathatha nezingane zihlala la ekhaya bafo. Kodwa phela nawe Simiso khona nami ngikwenze kubonakala usuke ucathi imali ngiyithathe uyazi ukuthi ngihleli. Uphindile ayikho yabo phindile siningi izinto engifisa ngabe ngiyayibuza kuwe. Wena nje shuthe nophila amanga. Hayi akusikhona ukuthi ngiphila amanga. Akusikhona ukuthi ngiphila amanga. Kodwa uthini phela umuntu baba ingane yakho washona kanti baba ingane yakho inyanga nenyanga uyayifaka imali. Hayi ngangafuna ukutshela ukuthi ngoba wawuzosuka ubona ukuthi ngoba engifakela imali uzobona ukuthi nawe ungabusakhiphi ungabusalekelele ngalo sukulekelela ngawo. Ngoba ngabe sengasho kanjalo. Yazi Bafo mina khona ngifuna ukutshela yona. Mina uyakutshela uphindile ukuthi lezi izingane ngayikhokhela mina lezi izingane. Uyakwazi ukuthi ngayikhokhela lezi izingane. Ukwazi ukuthi mana ayikho. Manje uchaza ukuthini futhi ngaloko angibuze lokho ukuthi uchaza ukuthini uma uthi wayikhokhela. Ngabe ngifuna Hlazi into engenathisa kwena awuhlazi Usulobonile uSimiso. Angalo kulba. Hayi bengifuna ukulungisa ukuzwa kuleli gama lokukepita ukuthi lichaza. Asihlalisene ulibeka kama ngabe sihlalisene athi skipiti. Hayi leli gama lokukepita ngilibale ngalifuni ya. Awu Sihlalisene. Anukuhlalisana lokukepita. Ukuhlalisana ukukepita. Hayi mfethu yazi bafethu ngeke yazi ngizocela ningihambele Simiso mina azi ukuthi ngithini ngithi ingane akayithathe mekuwa ama weekend ibuyi zize ngala ngathini ayithathe ngama weekend kuphela bese ziyabuya. Ngane wayithola kodwa ngiyakutshela hayibo uzokhulumela udoti la uzofika la ubona udoti ingenzani ingenzani zakho awunangane uzuyithola awunangane ukubona zoba uyitholile ubona uyithola uyithola yazo zokunyanyisa nawe wena umnyanyisayo ukhulumela ingane zakho nganyanyisa wena yabona lento ayikhuluma ngihamba nayo yabona uyayizwa lento ayikhuluma mfethu ngiyabuza phela Ilula nje ufuna ingane zakhe. Akongana ayithola la akongana ayithola ingane yini akongana yona ayithola la. Hayi mfethu kanjani uzokhuluma udoti wapha phela lo muntu lo nithule kodwa. Iso lento angibuza yona yini lento angibuza yona.
Manje yini into angibuza yona? Uthula mabuya yini into angibuza yona phambi kwakho? Naye mfethu wenziwa. Hayi boy, bajwayele. Mina kufanele ngabe nikhulumisana kahle nama out. Kufanele ngabe nikhulumisana. Manje yini Abantu bese benyusa imisindo uyabuzwa uyabuza manje usuthini? Uyabuza manje uthini? kodwa manje bese bekhuluma Uzongitshela loo nto la iyona lento emnilandela yona le. Mina ngiyona Nilandela yona akho ngane wayithola ngiyakutshela namanje. Akho ngane wayithola la. Namanje akho ngane wayithola. Kuyazalwa ingane wena kuyazalwa manje uzotshela. Yazi mfethu mfethu yazi kahle lento. Umsindo ozosolva imakhona la ngoba labantu mfethu bayaqabana bafethu musana ukuze musana ukuze bafethu musana ucabana nami ngikubeka nalo umsindo nwenza ngiyasukuma ngiyahamba hayi wena no lalela na awukayindawo awukayindawo wena kufanele ulungise yonke le nyakanyaka yakho ngoba saqale ngishilo ngathi akikho right ngoba abantu mhlawumbe nifike lapha ethi ngizokhuluma kahle yazi lo mntana abana ukhuluma udododo nje mfethu izolo into ayikhuluma ayizolo into ayikhuluma kodwa nawe bafo ungcono mhlawumbe nawe ukhuluma kahle naye yabo manje nawe manje mina ngikhulume kahle naye into bengakhulumi kahle nami bengakhulumi kahle nami nathi wena nje othe Simiso ingane ngakazayithola ngiyakaza sayithola kwavela manje uzongitshela kuyazala uzongitshela kuyazala uzotshela mina lo nto le yabo bafo mina mfethu ngabe ngiya-understand ukube ubafa ingane ubengazondli imali ukube nje akayifaki imali at all kulo 3 years yabo bafo kuyona yonke mfethu le nyaka yabo bafo kulo 3 years mfethu ngabe mina ngiya-understand ukube ayimali akayifaki manje konke lo 3 years lo 1.5 lo 1500 uthi ube ufaka mfethu naye akaphili kuphindile yabo wena ukube mfethu ufuna ukulo wena mfethu ukube ufuna ngaba ulwi naye mina ndaba nayo yonke into eyishoyo kodwa engitshela khona kho ngane ayithola ngakhuluma nibhibhidle nigcine phi nikhuluma emshini akho ngane ayithola imake yini unganika akukho ngane Smith yini unganika uphindile ithuba lokuthi ke akhulume ngezingane ukuthi uthini ngobabwazo nemali asayidlile uthini ke ngami kade ngiyisupport ingane engigibelisayo engiyiphakelayo uthini ke ngane ngane uzosala ukhulume nami uzosala udile nawe ulungisa inkinga yini ulungisa inkinga yini ngibelisa izwa nje mfethu mfethu yamuza manje nje ngifuna ngayo cha uyamuza nje lakhuluma ngayo uyayizwa nje lakhuluma ngayo uthini yimi uyayizwa nje lakhuluma ngayo uthini no kodwa mfethu lento ake nilu phindile awukhulume mfethu into eyi1 ngezofika abantu abadala khulu ungahloniphi lokhu ndoda hey ukhombisa okukhulu ungahloniphi phasi komuntu othathele ingane zakhe mfethu sengiyithathile phela lesingane ngayinakelisa mfethu ngayikhulisa kumanje lesingane ihleli kahle kumanje lengane zathi usungubaba wazo namhlanje lesingane wena uyafika uzokhuluma uzokhuluma ukusutha kwakho la uzokhuluma ukuthanda kwakho ukufike nje kahle wazehlisa nje njengoba uthi awumfowethu ngiyazehlisa kuwukuthi wena uzofika la uzofika nepride uzofika nokuzazi ebaki ngikubuza imibuzo lo la ufuna malini ngikhokhele ngalezi ngane ufuna imali akho mali engiyifunayo mfethu yabona ngishilo mfethu ngathi wena usupporta lo muntu ohamba naye ngishilo isolution le aqhamuka nayo ewumbono futhi ewumbono angifune lutho liphuma kuyena angifune lutho liphuma kuyena angifuni yazi khona nje black dibizela baba ukuthi kwami lokhu manje kwani ngokubhibi yabona izovela ikhale la kuwena ngitshela